nizinja nina Metro FM nizinja nina uhulumeni waKwaZulu-Natal ezochasa lama award ekubeni nazi kahle ukuthi la siyasetshenziswa if nina nifuna ukuba amathishu uqhubekani ke ziyobe zenzeka lapha e-ICC kunama Metro FM Awards azobe khona okuqala ke nqa ama Metro FM eqoka uMaskandi ufuna siyishayile ihlombe lonto ngoba into eqala nqa ukuthi aphinda futhi ke ethe eqoka uMaskandi njengoba sazi ukuthi iTheku liyikhaya vele lesintu futhi liyikhaya ekhanda umnotho aphinda ase euletha la eThekwini vele kwaZulu la ukuzalwa khona futhi uMaskandi elinye futhi ihlombe enzakalayo abawudlala umculo basenyanya laba bantu basenyanya siyabanukela laba bantu asifundile kubona asilutho kubona they are the radio station mabe babizile amaculi abaculi lapha oTipotash lo comforter lenja nesigisa sifile ifake iAmerican accent dot lento enziwe ama Metro bayebethi ngesilungu sober minded person umuntu nje ohleleke kahle kumele akujabulela ukuthi ama Metro recognize Maskandi ngoba nathi ngeke sathanda ukusebenzela emuva njengenkungu kusho ukuthi ithukuthuku zabaculi omgqumeni omtshengiseni namhlanje kuphendeleka amaphupho ngoba uma Metro for the first time recognize Maskandi lokhu bese ngekuthatha njengesiqalo sokuthi ama Metro sengenzeka sikele izwe lapha estation sibe nama awanyana ethu nathi ngoba isiqalo lesi lento ufuna besishayile ihlombe ngempela eyenzakalayo so kusho olukhulu kakhulu nani ningabasazi basike ngengoma lokhu kusho ukuthi iqhaza nelibambile nigxobe kwezwakala so ke ngisho ngithi ama Metro agilima ngempela ufuna sibonge lento sibonge ngisho abaholi bakhona abaphathi bakhona This dog one.